Sanibonani bafethu, niyazi-ke nani la ekhaya ekhaya lemfudumalo elinothando elinempatho futhi sihleli laphana nosingaye-ke nomngani wakhe nomzali bazokwenza ifitting. Wasethi usingaye nje mina ngifune umuntu oyofaka amabhengele emcimbini wami, lalela walethelana wonke. Thina-ke sikwenzela into oyifunayo nkosi yami, kwasezenza idube sathi somzali beka umoya phansi. Uzukutatazela niyababa niyashisa nobabili kahle kahle nibahle niqamile futhi niyayibonela nani bafethu-ke injabulo yomzali ejabulela ukubona abantu abakho abasethathi nginjoyine abantu abami ngeke ngikhona niyababa phela nina niyashisa nkosi yami inhle niyenzela abazali bakwethu bajabule ngani hlala nathi-ke oganza bhayiphi nkosi yami ngase ngithi nami niyababa-ke phela hayibo angeke nginjoyine nenze njani manje lalelani ngizonizwisa ingoma-ke siculayo Nkosi yami uphele ngingaphaphili iyona oganza bhayiphili nabafethu ekhona lokunivunulisa sakuswenka nibe bahle ngiqame lalelani senithandani phuthumani.